and exude conflict. uyobona ubhadlana ngabe ngenza amavidiyo ngenza namasimbo live Manzwe. Hey, utake waphezulu. Ay, cancel eh. Hey, sasukuthathe kanje. awuba sibo badlane manje. Nangu Madlebe. Hayi wena. Kethi nangu Madlebe. Ngithandela uMadlebe ke. Hawu lawa sobidong. Hawu. Awuyikwala lela uvele bale. Usobile kwini zaseThekwini. Ufuna uMadlebe. Hey, Mana lo dalo bazalo byama. sangane la masebe rasta la nuka. Ngolibamba. Awu nangu Bhekuzulu nalo awushilisi. Hawu, sethi yasakubamba sethi ubhadlane. Oh, wathi shilisi, hey, ufethi wafa shilisi. Oh, wathi shilisi. Oh, sethi ubhadlane. Hayi buthi kumele simashaya ngempela ke manje kodwa utshela mina usikhutha yabona sikhutha mina kodwa sikhutha Akadliwe mntamama ubhadlane siligudlile wena.